Ucwaningo nkosi yami lona ngiwanalo ngivuka njengomthwalo wezono. Ngishona ngivumbuka ngize ngilithole. Yabona-ke okwehlela uPawulu eDamaseku yikho lokhu esikubona namhlanje. Hawu yikho, yikho, yikho. Ngibona iy'nkukhu ingachami nje. Yiyo le mkhuba esibuka namhlanje. Akukwazi ukuthi umuzi nomuzi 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 nje imizi ingaka unedushu lawo. Hayi! Ngeke. Hayi ngeke. Mangabe kuwukuthi ikhona engenalo ayifikile ku-5%. 5% unless if ayikho ke vele ke intombazane kulowo muzi. Kodwa ophikayo ukuthi yena kubo alikho akaliveze phela. Akamveze simbona ongeyilona. Akavele sifuna ukumbona ongeyilona ukuthi yena akalona idushu. Yizo-ke lezo ezehlela uPawulu eDamaseku. Uphenyo nje ngilenzela uthando. Uphenyo nje. Phela ngiyaphenya ngiphenye uNkulunkulu wami angiphenyi Jehova. Ngiphenyiswa nje ukuthi ngiyanithanda.